Lapho ubabiza bahanye, oh ah, ingi lapho usubabiza abanye lapho iba awawungiswe nami awungizwe nami lapho usubabiza abanye lapho ubabiza abanye Jesu ngizwe nami ngizwe nami ngithi lapho ubabiza abanye lapho usubabiza abanye awungizwe nami ayizwe ngithi lapho usubabiza abanye lapho usubabiza Jesu ngizwe nami ngizwe nami awena Jesu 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 izwa amazwi amazwi ami lapho usubabiza lapho ubabiza izwe nami izwe nami awungizwe ngithi Jesu Jesu wami Jesu wami Jesu hallelujah izwa amazwi lapho usubabiza abanye lapho babiza abanye izwe nami izwe nami izwe nami izwe nami izwe nami apho ubabiza awungizwe nami ayawushaya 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 ayingizwe nami izwe Jesu lapho ubabiza ngizwe nami Jesu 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 izwa amazwi lapho usubabiza lapho hallelujah hallelujah Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu baba wethu, baba Mengameli, usakhulume phezulu kwempilo zethu ukuthi saziwa. Hallelujah, saziwa. Saziwa, siyabonga baba kakhulu uNkulunkulu engathi engasenza ukuthi izwi lakho sihambe nalo lingantshontsheki enhlizweni zethu. Hallelujah. Ngizothatha lethuba ke kafishane ngicele ukunikeza nje ubaba uShangase wase Eastern ukuthi asibingelele nje. Asibingelele bese ke mayiqeda ukusibingelela ngoba sengicela umphathi wase Free State naye ubrother Kelvin abese sibingelela egameni lenkosi. Baba Shangase, egameni lenkosi ngicela ukupha kulelo thuba. Jesus name.